olandelayo. Hello mama. Jani. Nizoyenza sisi? Okay, uzothatha treatment. Okay, ngicela uye ngale. Next. Hello ma. Lo mntwana hamba nayo. Okay. Nizoyenza? Sisi we. Hello. Ngicela ususe lesa sikhoma sakho lapha yana. Hlalisa abantu kabuhlungu yani. Oh guys. Azi kusasa ekseni for yonke lento lena guys. Ayi kusasa ekseni shona. Yo. Gogo. Hayibo gogo. Mara ekseni bowulana mosigogo uyaphinda futhi uyabuya lana. Gogo ngikuthumele lapha kudokotela. Yo, Nkosi yami. Oh, asengizovele ngiphenduka uthicha nje. Gogo, iya lapha yana. Oh, gogo yazini angeke ngikwazi ukubhalela i-prescription angisinesa. Angisudokotela. Fanele uye lapha kadokotela. Uma gogo ngijikisele yazi. Oh, hello Tati. Hello. Lalela yena. Ngifuna ukuthi ukhaphe ugogo lapha. Ngicela ungithathele ugogo umise lapha kade. Akekho ozokufohla. Yeah, uzobuya uthatha indawo yakho masokuya. Yisa ugogo lapha kudokotela. Ngiyabonga ne? Ngiyabonga sithandwa. Okay. Olandelayo. Hello baba. Ya baba. Cha baba. Asiwathatha ama transfer la. Baba we, asiwathatha ama transfer. Nisuka le niyazenzela umthetho la akusumthetho wami umthetho wa government asathatha ama transfer ubuyele eklinikini yakho uyele eklinikini yakho baba yo hayi ngizohasa mina yo gogo hello ngithe iyangale kudokotela kanti nifunani lapho yo Nkosi yami yazi like sasekuseni futhi ngazoyenza lonke le